Hayi, siphinde sinibingelele babukeli nabathandi be-B2H TV. As we proceed to give you what you need, don't forget to subscribe, comment, like and share. Ubuyile what cash sisekulo udaba la sithi nansi indaba. Le story ke umuntu lo engikhuluma ngaye akuyena umuntu mhlambe obe kade efisa ukuza kwi-B2H TV ezoshare noma kanjani. Mina nje ngimsukelile ngathi hayi lolu daba wangitshela lona yazi ngakujabulela ukuthi ngilishare nababukeli nabalandeli be-B2H TV ngeke ngibasharele lona. Wathi hayi akunankinga if ungeze ukungisho nje ukuthi ngiwubani. Kodwa-ke le ndoda eyalaphana endaweni yase-Ermelo eMpumalanga yake yangitshela isitori esiyinqaba. Inkinga yesitori ithi kuyasebenzela endaweni yase-Standard One, yahlangana nomunye usisi lapha e-Standard One. Kwathandanwa lo sisi akasiwa la e-South Africa, athi waseMalawi, ya waseMalawi lo sisi. So bathandana-ke, ekuthandaneni kwabo ibinokuvakasha la ahlala khona, ibuye ibuyele endlini yayo nayo. Lo sisi akazi endlini yayo futhi akukho seduze ngaleyo ndlela, iyagibela nje impela before ifike khona, hhayi ukuthi la eduze but bonke base-Standard One. Ithi ngelinye ilanga ivakashile ngoba ithi maye khona bihlala mhlawumbe u2-3 days. Ngelinye ilanga ivakashile yathi nje ishanela la yabona lezi zinto lezi omata, angazi noma umata noma ukhaphethi, lokho okungamayukuyuku lokho kunaleyo nto leyo-ke ngicabanga ukuthi umata, ngizosebenzisa elikamata mina, nongi-correct-a makuthi ngi-wrong. Kunalokho kubekiwe la nje ngasembhedeni kwase kubekwa netafula elincane phezu kwakho, bese ecabanga nje ukuklina-ke nje esuse yonke le nto lena ekline ngaphansi kwayo, yabo, esuse leli tafula elincane bese sisusa le nto. Uthi wathi uma esusa nje le nto le, lo mata lo ngaphansi thola kunama-envelope amaningi. Lama envelope ayewu-6 mayesho, ebekiwe la ngaphansi, abekwa nga-1 alandelana lama envelope. Eyithathe eyi-1 mayethi uyithi ngasekukhanyeni, hayi man, imali phela le. Heyi, ayicabangele le mali eshawe uvalo. Bese ephinde esiqhubeka-ke nokushanela, evele ngabe esathinta lapho nje, ubuyisele kanjalo, ebuyisele nalo itafula elincane elilapha, eqhubeke. Kodwa usebonile ukuthi imali le. Ebuye umuntu wakhe, angithi umuntu wakhe vele uyavuka emsebenzini, ebuye yena u-off, ebuye umuntu kube right yonke into kulala. Ngakusasa ekuseni usedicayidile vele, ebusuku ubedicayida la, inhliziyo nje ibicabanga usathane ngaleya mali. Ngakusasa mayehamba lo emsebenzini nalo evuke ethathe i-envelope eyi-1 laphana, eyivule, mayeyivula eyibala, ethola imali engango-1.5. Then bese ethathe yesibili futhi eyivule, ethola u-1.5. Bese vele e-assume ukuthi zonke lezi envelope zinama-1.5. Futhi ngoba ziwu-6 nje imali ekhona la u-9,000. Athi lo mjida hayi ngeke, angiyiyeki le mali. Evele elunge same time egeze, egqoke, ethathe yonke lama-envelope awafaka esikhwameni, ekhiye lapha endlini, tshele umuntu wakhe ukuthi hayi isikhiye usibeke endaweni ewukuthi usebe nesimo esiphuthumayo, ufoneliwe emsebenzini. Hhayi umuntu wakhe engabi nankinga nalokho, ethi okay akunankinga ngoba wathi nje umuntu ongathi okumele angene ngalo lelo langa. Athi lo muntu wakhe hayi akunankinga, ahambe. Lo muntu wakhe angazi ukuthi-ke kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi ebone ukuthi imali ayikho, phela umuntu amethembayo ojwayele ukufika, yabo. Uthi yena wafika wahlala la naye angithi uyarenta la wasemqashweni, wahlala, shaya ilanga lokubuyela emsebenzini, wabuyela emsebenzini, kwaba wasebenza. Uthe ma-off wangaya emntwini wakhe, waya ekhaya, wafika ekhaya laphana wababusisa-ke abangani.
waba umuntu nje impela onebhonasi, wayidla imali wayiqeda. Mayibuya bafonelana nalo muntu akukho akusolayo. Hhayi mayibuya uthi sasebenza kunjalo emfonela umuntu ethi hayi bo ngilahlekelwe imali la kodwa akugqekezwanga. Angithi akazi nokuthi ilahleke nini, ethi akugqekezwanga. Bese ethi lona angithi yena u-Ofile wangeza kuye ubejwayele ukuthi kuye waye ekhaya unakho vele kodwa ukuya ekhaya. But mhlawumbe uthi uzoya uma kuphela inyanga, la uye inyanga ingaphelile. Bese ethi akayibonanga yini lo ayiphike lona ethi hhayi angiyibonanga. But kucace entombazaneni ukuthi hhayi mani umuntu phela ongathatha le mali uma engagqekezwanga vele uyena. Kube ukuthi mina benginganaki ukuthi ngasonke isikhathi uma ehamba ukuthi imali isekhona yini. Kodwa nje vele kucace ukuthi hhayi uyaphika nje but uyena. Bese ithi intombazane unasho ukuthi awuyibonanga, ethi lona hayi no angiyibonanga. Ithi intombazana bekungakuhle uma kuwuwena kodwa usho ngoba manje ngifuna ukuthi lo muntu afunde isifundo. Hhayi kube nokuthi nje lona uyasabisa, awusafuni ukuthi ekhiphe iqiniso, aqhubeke nokuphika lowo mjida lo. Hhayi nangempela angithi enye yezinto ezimenza ukuthi enze lento kanjena budedengu angabi nandaba. Ngoba imali ibekwe lapha lo muntu lo yingoba vele engenawo amaphepha okuba kuleli zwe. So njengoba ewumuntu oshisayo akulula nokuthi futhi usengaya emaphoyiseni eyovula i-case. Uvalelekile nje akakwazi ukubhenka untshontshelwe manje la endlini akwazi ukuyovula icala ngoba engakwazi ukuyovula icala vele lona uyazi ukuthi hhayi yonke into yakhe i-right u-safe, uyabo, alikho icala engavulelwa lona. Kanti intombazana lena lento izoyenza angazi noma ngizothi ngokwesintu noma ngani, yabo, yamsebenzisela umuthi lo muntu othatha imali. Lo mfo lona uthi kwaphela ngoba uthi ngemva kwalokho intombazane yabe nayo isithanda ukuba snacks. Naye wathi ukuthi nje bengasafonelani lokho engasayi nakuyo ngoba vele intombazana ayisekho right ngaye samtrust. Uyazazi vele naye ukuthi unecala yikho engasayi. Uthi kwaphela mhlambe u-2 months abahlukene, unenamba yayo inenamba yakhe. Kuyenzeka nje uthole ukuthi ngesinye isikhathi uzofona ibingelele ibuze ukuthi injani ithi right. Kwaphela 2 months. After lokho waqala ukuphupha kabi. Uthi wayehlala ephupha nje ehutshwa inyoka noma nini mayelele ngizophupha futhi uyamemeza lapha aphama khona uyamemeza noma yinini. Mayenomuntu lo muntu uzombuza ukuthi kanti kwenze njani. Ngoba uthi khona intombazane yazi yambuza ukuthi wabulala umuntu yini, athi lona hhayi angibulalanga muntu. Athi yini pho njalo uhlala ukhala ebusuku. Akwenzeki wena mawulele ungabi nephupho nje likwenza ukhale noma nini, yabo. Kodwa kuye emqondweni sekukhona ukuthi no ile ntombazane. Hhayi nangempela-ke eyifonele eyitshela ukuthi yazi ngenza iphutha la ngathatha imali yakho. Bese ithi intombazana vele bengazi ukuthi wena ngoba endlini bekungagqekezwanga. Futhi ngiyazi ukuthi lento yini yayikwenza uyenze, yabo. Vele-ke angithi kulula kumuntu ongeke akwazi ukuyovula icala ukwenza something kuye, yabo. Yasho ukuthi vele ngoba azi ukuthi ngeke ikwazi ukuvula icala. Hhayi bese isho le ndoda ukuthi no icela ukuthi ilungise ikhokhe imali yayo. Izoyikhokha ngama-333 ngoba iwu-9,000 izoyikhokha ngama-3 futhi kothatha u-3 months eqeda ukuyikhokha le mali. So uyacela ukuthi amkhulule kule nto lena ambophe ngayo ngoba akasalali. Wathi lo sisi uzokhululeka kodwa inkinga ukuvuma lokho akusho ukuthi imali useyikhokhile. Uzomkhulula mhla wakhokha imali. Hhayi lo mfo ezame makuphela inyanga yokuqala eyikhokhe le mali u-3,000. Nakhona kodwa futhi kwaba umzukuzuku ngoba akakwazi le mali ukuthi emfakele yona ebhenki, akakwazi futhi ukumfakela mhlambe ngale zinto zoma-cash send. Kufuna ukuthi emnike u-cash. Lo muntu usebenza ngo-cash phela akanazo izinto angithi akanama-documents. Uyasaba-ke manje nokuhlangana naye uthi kungenzeka ukuthi futhi uzomthengela abantu. Konke lokho kwaba inkinga kodwa akagcinekile ehamba nomunye uthi waphelezela omunye umfo. Okokuqala, okwesibili nokwesithathu wayeseyiyela nje eyedwa. Kanti futhi nephupho uthi emva kokuba ekhokha imali yokuqala iphupho lelo lavele akazi-ke yayenzeni le ntombazane. Laphela ngemva kokukhokha yokuqala yamtshela ukuthi akaqhubeke ekhokhe le mali eyiqede ngoba uyazi ukuthi yini eyenzekayo. Hhayi wathembisa lo mfo ukuthi uzoyikhokha nangempela futhi wayikhokha wayiqeda.
ngoba ukuthi kodwa vele-ke sebehlukene, uyabo. So nje ngithi angishere leso story, angazi noma ngizothi nazo siyisifundo yini ukudlala ngomuntu noma sinjani. Vele kumnikazi waso kodwa hhayi ukuthi ubefuna ukuzosishera. Yimina nje engimtshelile ukuthi no, ngicela ukuthi ngisherele isitori sakho lapha kwi-channel yethu i-B2H TV. Wathi hhayi akunankinga but ngingamusho, uyabo. Asazi-ke nani bafethu, kungenzeka ukuthi nabo abantu abakanjalo. Eyi, uma ucabanga ukudlala ngaye ubheke nawe, asazi. Ngoba mhlawumbe kwavelela leya ndoda kuncane, omunye wayengavelelwa ukukhulu, yabo, ethatha advantage yokuthi no vele lo muntu akwazi ukuvula cala, ayikho into angayenza. Ya, sinjalo-ke isitori sakhe ubafo lo wase-Ermelo. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a, ulike, ushare. I-B2H TV isekhona, ikhona i-confession, zikhona ezomphakathi, ikhona nendaba, khona namanye futhi ama-programs amasha azoba khona kungekudala. Niqhubeke nje nokusapotha as we proceed to give you what you need. Siyanithanda emakhaya.